Kushona umshayeli kulimala abawu-11 ebhasi elibhekeke eMalawi. Kwenzekeni ngempela? Nginibingelele babukeli, namukelekile futhi kule channel. Uma usanda kufika ungakhohlwa ukucindezela usubscribe, uphinde ucindezele ne-notification bell ukuze ningaphuthela ezinye indaba ezishisayo. Namhlanje sikhuluma ngengozi ebuhlungu eyenzeke emgwaqeni u-N1 eduze kwaseMosina eLimpopo. Ngokwembiko siphumile namhlanje ibhasi ebelithutha abantu baseMalawi lisuka eKZN liya ngaseBeitbridge ukuze baqhubeke nohambo lokubuyiselwa eMalawi liphahlazeke emgwaqeni u-N1. Okubuhlungu kakhulu ukuthi umshayeli webhasi ushonele endaweni yesigameko, kanti abagibeli abawu-11 balimele. Base bephuthunyiswa esibhedlela ukuze bathole usizo lwezempilo. Imbiko yokuqala iveza ukuthi umshayeli kungenzeka ulahlekelwe ukulawula ibhasi ngenxa yokukhathala. Kuthiwa ibhasi laphuma emgwaqeni lawela eduze kwebloho elincane ngaphambi kokuba liginqike. Kodwa kubalekile ukusho ukuthi uphenyo lusaqhubeka. Ngakho iziphathimandla zisazophenya ukuze kutholakale imbangela yangampela yengozi. Abantu abaningi bakhuluma kakhulu ngalolu daba ngenxa yokuthi lufike ngesikhathi lapho udaba lokubuyiselwa kwabantu bokufika emazweni abo lusematheni eSouth Africa. Kule ngozi izinto zabagibeli zisakazeke yonke indawo. Abezimo eziphuthumayo, amaphoyisa kanye nezikhulu zomgwaqo bafike ngokusheshsha bazama ukusiza abalimele ngokulawula indawo yesigameko. Umgwaqo awuvalwanga ngokuphelele, kodwa abashayeli baxwayisiwe ukuthi bashayele ngokucophelela njengoba uphenyo belisaqhubeka. Le ngozi iphinde ikhumbuze bonke abashayeli ukuthi ukukhathala kuyingozi kakhulu. Uma umuntu eshayela ekhathele, amathuba ukuthi kwenzeke ingozi ayanda kakhulu. Ingakho ngochwepheshe behlale bekhuthaza ukuthi umshayeli aphumule ngokwanele ngaphambi kohambo olude. Ngaphambi kokuba ngivale le video, ake sibheke ukuthi abantu bathini ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abantu abaningi bathi okubuhlungu kakhulu kule ngozi ukuthi kunezingane behamba kuleli bhasi. Ingakho abantu abaningi bebhala ukuthi sifisela izingane kuphela ukululama ngokusheshsha. Abanye bathi izingane ayinacala enqumeni ezenziwe ngabantu abadala, ngakho zifanele ukuvikelwa nokuthola usizo. Kodwa kukhona nabanye babengavumelani nalokho. Bathi wonke umuntu obelimele kule ngozi, kungaba ingane noma umuntu omdala, ufanele ukuzwela nokufiselwa ukululama. Bathi impilo yomuntu wonke ibalekile. Abanye baphinde bagxeka indlela uhulumeni aphatha ngayo udaba labantu bokufika. Bathi lezi zinhlekelele zikhombisa ukuthi kusekuningi okufanele kulungiswe. Kukhona nabanye bathi akufanele abantu basebenzise le ngozi ukusabalalisa inzondo abanayo kulabantu. Bathi lesi isikhathi sokukhulekela abantu abalimele nokududuza umndeni womshayeli oshonile. Kodwa kukhona nabanye abaqhubeka nokuveza ulaka lwabo ngodaba lokuxoshwa kwabantu, okukhombisa ukuthi lolu daba lusahlukanisa imbono emphakathini. Wena uthini ngale ndaba? Ucabanga ukuthi abantu bakhuluma ngendlela efanele yini? Ungashaya umbono wakho ngenzansi, kodwa masixoxe ngenhlonipho futhi ngaphandle kokuthukana.